Ngiyabengelela nonke I'm greeting all lapha emakhaya. viewers there at home. Bantu baseThekwini, bantu baseMpumalanga. Durban citizens. Bantu baseMpumalanga Mpumalanga people. ngomhla ka On 28. the 28th. Ngomhla ka On 28. the 28th. Ngomhla ka On 28. the 28th. Ngomhla ka 28 ngizobe ngilapho eMpumalanga. Ngizobe ngilapho eMpumalanga. Ngizobe ngilapho eMpumalanga eMandiyeni. Inkonzo yokuphahlazwa kokhamba lobumnyama. Inkonzo yokuphahlazwa kokhamba lobumnyama. Destroy the black pot of black magic. Ngicela ungiphathele isikhiye esisha ungithengele Provide isitolo yourself the new padlock. ngoba izinto zakho zakhiwa. Brand new, Ngizobe ngilapha e-stadium. Ngizobe ngilapha e-stadium. Inkonzo yokuphahlazwa To kokhamba. destroy them. Ungakhohlwa wafa lawo muntu You're locked by somebody. uyovula umuntu. Gonna be Kwaphuma released. umuntu. A person, someone. Waphuma ephethe imali, Went with wabheka some money, eSwaziland, go to wabheka Swaziland, eMalawi, eMalawi, wabheka ey'ndaweni went to elandele the igceke to lakini. collect for your yard. Ngokunjalo uyovula Same umuntu. applies, someone Abaphuma abantu will unleash you. eMpumalanga, abaphuma eSwazini mhla ka 28 ngo-9 ekuseni. 9 a.m. Ngicela ungiphathele isikhiye esisha. Ngizobe ngiphahlaza ukhamba lobumnyama. Ngizovula into zakho. Durban sengifikile. Lapho eThekwini Durban ngizobe ngilapho eDurban station phakathi. At Durban station. Phakathi eDurban station Inside. ngomhla ka 5 On the ngomhla ka 5th, 5 on the 5th October of October. ngizobe ngilapha abaphuma abantu kwaMashi abaphuma abantu eMlazi Eastern Cape KwaZulu Natal Natal as a whole. inkonzo yokukhululwa kwabantu emoyeni yamajele obumnyama Unrighteous. nakhona ngicela ningiphathele isikhiye bonke abantu baseThekwini abaphatha isikhiye bese uphatha imbewu yakho lapha eThekwini phatha imbewu yakho lapha eThekwini phatha imbewu yakho ka 400 rand 400 rand wena ozobukhona lapho Those will participate. ePiet Retief ngiphathele imbewu yakho phatha imbewu yakho ka 350 rand 350 rands. ngizokunikeza insebenzo I'll give you a material. ngizokunikeza yonke insebenzo A material ezokuvula to unleash your life and your potential. kuyo lensebenzo yakho Same material. 400 rand 400 rands. lapho eDurban wonke umuntu ozobe khona ngaphatha u400 ngizomnika neziwasho ezizomvula kulo 400 wena lapho ePiet Retief ngiphathele 350 rand ngizokunikeza iwasho ezoqaqa into zakho zikugeze Unleash your matters and abaphuma abantu ePiet Retief ngomhla ka 28 ngomhla ka 28 kuzovuleka izinto bazothola imisebenzi ngifuna uphatha umquba wasekhaya unenkomo ngifuna uphatha umhlaba ngifuna uphatha isitifiketi unengane njengamanje edla idakamizwa ephuza utshwala esportini edla ama-drugs ngiphathele iy'mpahla zayo umprofethi azokhuluma isibusiso prophet will speak. baningi abantu esengibakhulile I've released. abaphume bonke abantu eDurban Ethekwini. mhla ka 5 October Durban station phakathi ngasePrasa ngakuyiPrasa phakathi eDurban station phakathi eDurban phezulu mawehla nje amatekisi nanka agcwele aphuma koZulu Natal aphuma koCape Town aphuma zonke indawo abaphuma abantu eDurban mhla ka 5 ngizoba nenkonzo yokuthandazela akuze ingane ezigulayo Sick people must. akuze abaneyinkinga ngicela ungiphathele isikhiye esisha lapha eDurban nasePiet Retief njengamanje wena ukuphi uKwaZulu Natal use-Eastern Cape onke ama-province order njengamanje iwasho sinazo iwasho ezokusiza zikugeze fona njengamanje nanka amafoni ngizobe ngiphethe zonke iwasho kulezi ndawo Durban Piet Retief Durban mhla ka 5 October Piet Retief mhla ka 28 Piet Retief mhla ka 28 asidibane khona ake sibashalene ihlobo oze kule ndawo ngoba azi ukuthi uzele ini uyalalela You know very well what you came here. You must okazi listen. ukuthi uzele ntoni If you don't know what you came here for, akalaleli won't listen. asizile la ukuzo enjoya We did not come here for entertainment, noma ukuzongcebeleka
for whatever it is. wonke umuntu okhona kule ndawo uthunyiwe Everyone here is sent zithunywa zakhe by his or her own noma messengers, zithunywa zakubo messengers of his family. ebebefuna If they ukuyongcebeleka wanted to go for entertainment, abahambe ey'ndabeni let them zokuncebeleka go and enjoy themselves. akhona amathaveni There are some indawo zokuphuza. zikhona iy'ndawo amapaki Please, like a parks and all. akhona amadisco There are some dancing places that abafuna ukuncebeleka if you want to be entertained, kodwa sonke masila if all of us as we are present, kunento there esizele is something that we are seeking for. sidinga We ukulalela need to listen attentively ngoba asizelanga la because we did not come here. uma uze ngokuthanda You kwakho came here for your own willing. ngeke You ulalele may not listen what the kodwa prophet uma says. uze If you ngobizo come out for your calling, olusuka phakathi from enhlizweni within your heart, uzawulalela you're gonna listen thoroughly. ngoba The impumelelo breakthroughs, success, nomnotho wealthy, nolwazi knowledge, nokwakha construction, nokuba ubaba to be a dignified Nokuba father, umama. to be a dignified woman, nokuba to insizwa be a reputable nokuba gentleman, intombi to be a reputable lady. angikhulumi ngabantu abahamba bebhabhalala People who are angikhulumi ngamadoda ahamba men elala that are promiscuous, angikhulumi ngey'nsizwa ey'hamba elala gentlemen who are angikhulumi ngey'ntombi ey'hamba people who are elala committing debauchery, angikhulumi ngomama not about abangenayo women idiscipline who are ill-disciplined. ngikhuluma ngomama Women abazaziyo ukuthi bawomama that are dignified. noma engekho la uyazazi She ukuthi knows umama that I'm a dignified woman. noma la ahamba khona Wherever she is, uyazi ukuthi akahambi she knows yedwa she's not alone. uyalisaba She's ihlazo afraid of uyawasaba immorality. She's amanyala afraid of ethical. akanyatheli noma She yikuphi cannot go. lo baba akahambi noma One yikuphi cannot go le ntombi anywhere. ayihambi noma yikuphi Cannot migrate anywhere. ngoba ikhetha izindlela Because he's choosing. ngoba khona indlela Sunday is a path. ezixosha iy'thunywa zakho That'll chase away. mawuke wanyathela khona If you are going there, iy'thunywa zakho ziyaqhela messengers will kuwe distance themselves from you. sizela ngoba sine-infection Because we've got some syndromes. size kule ndawo ngoba kune-infection abanye phakathi kwenu abaganiwe bayasebenza abanye phakathi kwenu bayasebenza imali abayiboni abanye akukho mshado abanye imizi yakubo iyafa abanye bayagula emzimbeni abanye abalala ebusuku abanye badliwa zintwala abanye banezifo engalapheki kune-infection There is this sickness within your body and your blood. abanye abaphuphi noma belele Dreaming during the abanye phakathi kwenu impilo yindawo sebathwetshulwa bewitched. abanye bayathandaza bazwakali abanye bayayishisa impepha bathola impendulo bayaya emsamo bayathandaza no answer Umphumela ubona infection is a sickness. ngike ngahamba izolo Yesterday I went. angikhumbuli noma kuthangi The day ngizwa after, ini izinyo ngahamba ngaya I kumlungu had to ngawuklina amazinyo ukuhlanza amazinyo ami. uma efika evula umlomo Opened my uthi mouth. khona izinyo la He said there is, infection a teeth Kufuneka that sikline for 3 that days. has to be cleaned thoroughly for 3 days. line infection It is infected namanje nje right now. uklinile but ngiyezwa ukuthi kune infection kunobuhlungu There is a pain. kodwa ngilapha ngoba umoya The uyavuma spirit is willing. kodwa inyama Is ikhathele exhausted. khona abakhona namhlanje phakathi kwenu abalethwe infection bayagula baneyinkinga abaphumelele empilweni Breakthroughs in life. kodwa umoya uthi Spirit yakhona says, let me go there. You must just go there. sanibonani But I've- hey ngizima kabi kulezi insuku ngizima kabi ngizima ngisho kumadimoni ngizima kubathakathi ngizima ngishaya ifeni ngizima wathi I'm ngizophumelela gonna succeed. wathi ngizophumelela I'm gonna succeed. wathi une You are infection infected. unobuhlungu Excruciating Umuzi wakini pain. uyafa. Your home is Ukhona indoda. dilapidated. The man is there. une khona infection esemsamo wakini There, but on ancestral platform,
umsamo wakina awulungile It's not right there. anishadi nonke aniganwa No marriage. at anamali all. nisebenza That you are employed. utholela ingane ekhaya sewuze unecash ihlukene ngeyibongo ngoba Biological fathers. kunento There is something. infection Ukulokuthiza. Like a flu. kunobuhlungu There is a pain that is excruciating. Inhlungu. oyizwayo That is excruciating. abangenayo ipain People who are not feeling. abalaleli They are not balibala listening. amafoni With their phones. abangenayo ipain Who are not besela intombi besela abafazi besela ukuzobukwa ukuthi bagqokeni bahamba ngeimoto ezingakanani abangenayo ipain banomsindo banomona banomhawu bayahleba ngoba banapain abayazi into abayizele kule I ndawo don't know what is in kodwa baziyo Those that are ukuthi aware, bazele ntoni bayazithoba ebusweni they are benkosi obedient. abaziyo Those that are aware, khona abantu abaphethwa amapain there are people who are suffering. Yokungasazi isibongo sakhe. Don't even know your biological father. Khona ophethwe yipain One is suffering. yokuthi abazali bakhe abazange bashada Not get married. into zakhe azindawo No matters. khona abaphethwa amapain People buy nenhlu. kunesipokwe There is a haunting ghost esiphila esibongweni sakini within your surname there by the altar. kunomhlabathi owathathwa unepain The soul stolen. awulala ebusuku unepain Inhlungu leyo. uyayazi wonke umuntu akhona kule ndawo Everyone who's present. uyayazi ipain One knows very well what is excruciating here. uNkulunkulu mayikhuluma God is conversing ezosiza abantu to come and deliver people. bambalwa Very rare, very few Abazwayo. people that are comprehending. bathi ngesikhathi sikaNowa wamemezela uNowa In announce abanye balibala utshwala abanye balibala ugwayi abanye baqhubeka baqonywa abanye bashona emadisco abanye baba nenkani bathi ayikho lento eshoyi lo muntu is a fallacy. kodwa abalalelayo People who listen. hey uyangibona abangilapha namhlanje ngazuma umhlaba wonke yingoba ngalalela ithonga lami His ancestors. anginamahloni mangimela I'm not sure. I don't care ukuthi uthini Whatever is your opinion. ngiyamazi wangilanda I know who collected ngaba me. ngisekho emhlabeni I will be dead. kungenxa yezithunywa It's because of the kukhona messenger. abanye phakathi kwenu abacabanga ukuthi impilo yabo kanti akuyona yabo ucabanga ukuthi yokuphila uyiphilela wena kunezithunywa ezikubekile ngoba kunezinto okusamele uyilungise emndenini wakithi kunento ayizele esibongweni sakini kunento kumele uyilungise ekhaya Be rectified at home. I know ngiyazi ukuthi khona bakhona la ngaphakathi ngomzimba kanti inhliziyo zabo omunye uze ngomngani One came wakhe here as per associate. ubabona ngani How do you see those people? ubabona ngokuhleba bahleba khona baze bahlebelana khona inkonzo isha azasondela azabamba ifoni uvela ubona ukuthi ayakekho lo muntu akazazi ukuthi ukuphi yindaba engazange aye ethaveni unomoya wasethaveni unespirithi Oh yeah. sanibona Good afternoon. Good day. uyafa umuzi ukhona The home is collapsing ngenxa yokungalaleli because you are ill-disciplined.
awuna control, uncontrollable. awuna discipline. Ill-discipline. Inyawo zakhe ayina Your feet discipline. are going Lalela everywhere. la. Listen to the prophet. Ukwenzile. You did it. Change your You position. must relocate now. Change your Shintsha indlela mentality. You must ocabanga ngayo, your shintsha mindset. indlela ophila ngayo, shintsha indlela ohamba ngayo. Where you go, uyaphi mawungekho la. What is your destination? Njoba kade ungekho iviki lonke, where you coming from? Where have you been? Ubuyaphi? Where do you come from? Ulalephi? Where did you sleep? Ukhulume kanjani How did you ngolimi? converse through your tongue? Uhabephi? Where did you go? Awekho namanyala Do what is immoral, owenzile. whatever you committed. Ayikho indlela engenawo umgomo wakhona nomthetho sekelo wakhona uma uyakhongoloza uya IFP Inkatheni. kunomgwaqo siseko okumele ulandele. There are some protocols to be. Once waphuma kumgwaqo siseko Stray. ne red card ungayithola. You can even get fired. Basopha ungahambi kanti Be careful. ulapha kanti sewuphethe Yeah, I red yeah. card. Elbovu is issued for you. Abahamba lolu hambo People are on this journey. umele sifike kahle. Thoroughly. Ivula amehlo, Your eyes will- ivula inhliziyo, Your heart will- ivula ingqondo. Your mind- Ingqondo izalwe ngokusha, inhliziyo izalwe ngokusha. Be like a Ubone newborn. uhamba indlela eziphambene nabanye abantu. Other people. Indlela ziyaphambana ihlangana. go like this. Mayisifike kahle lento. Oh, Ithi into ethina I ngifuni. don't like the certain things. Ngo Okay. abayodibana nezithunywa zabo kolizayo amathonga wabo abafuna ukuyobona umkhulu babo nogogo babo abangena ngale. Then it has accepted on the other side. Bonke aba nethemba elinjalo bayazi hlambulula impela bayalahla izono nemithwalo nakho konke okuba kukhona abantu okudala bafika kule ndawo namanje abafuni ukugezwa. Want to be cleansed thoroughly. Yikho bengenanhlanhla bawuze bakubuze ukuthi uqaba wakho ukusiza ngani problem uwe inyawo zakho igcwele udaka. You are going astray. Ngibusisa abantu nayisona bengibusisa imoto kule ndawo insima kabi kulezi insuku ukhohlwa Forget about the problem. ngeke ungithinte ngeke ungilokothe Don't interfere with ngizokuvula your life. wathi yeba ngifune ba Unleash my potentials. ngoze kube nini ungafuni No, ukugezwa. we don't want to be cleansed. Ugeza ingaphandle inhliziyo yakhe ayilungile unomona unabantu ongabathandi ngisho emndenini uyahleba uxabanisa umndeni kodwa ufuna inhlanhla uhamba ulala isinoma kanjani ukhuluma isinoma kanjani ugoka noma njengomunye usise ngeke ngambona ngihamba ngemoto ngikhona ngihamba ngemoto ngimbone ehamba emgwaqeni ngambona lokho ebamba iskate ngathi usibambani ngoba uphuma esibone endlini. She knew very well when she came out from the house. Ungabe uyasiyeka ngoba uphuma esibona lesi skate ukuthi vela sikho. Oh, it's not enough. Lalani ubakwethu Listen first. angeke imisi nivuse makusene infection. Ugulo okuthize. Khona infection eyenzeka esibongweni sakini okufuneka siyikhiphe siyithandazise kune infection ekuzalweni kwakho awuphumeleli nje ngoba uthola iqalekiso zabazali bakho. Disease of your parents.
infection idalwa Another nguwe thing, we are responsible. ngokwenza kwakho nokuhamba kwakho nokulala kwakho nokukhuluma kwakho nokungabi nayo discipline. You are ill-disciplined. Uma umuntu ene-infection uphila kabuhlungu. One will be Bathi abantu bephakama beshona phansi. elevated. One will go. Bathi abantu bethola imisebenzi angawutholi. Athi uyabhala ama-CV angabizwa angatholi answer. Kanti Is kune-infection this ailment within this one's life, yasemndenini. within the family? He inherited it. Hayi isithunywa sami esinamandla kulezi insuku sikhipha izinto emathuneni. From the graveyard. Isithunywa sami uthi umuntu ehambe yalapha eyangasenyangeni ithi inyanga mayishaya amathambo ithi inyanga ngeke ngikusize hamba ubona umprofeti uqaba uDr X. Go and consult with Dr. X. Ya bengithola ukufakazi la. It's a testimony. Testing. Lord. Well, listen. Uthi omunye usisi baba Said, Father, ngibuya enyangeni angazi kuphi ngapha ngasesokothe phambili uthi ngibuya ngasenyangeni ingane yami iyadakwa ayisalala ekhaya ngenxa yotshwala. because of Uthi intoxication. baba ngihambile ngathi ayiyongisiza lenyanga mangiguqa kuyona. Uthi yashaya amathambo bebekhona abanye phakathi kwenofakazi. People who are Uthi yachitha amathambo casted bones. uthi yawachitha uthi umiqadi kwachitha yathi no la emathanjeni ngibona umprofeti uqaba kuthiwa uyosiza uDr X eDorin Fontaine. Lethe ngishoyo obani abathi simbonile lo sesibaphakamisa izandla Did you ever see the woman there? ngoba kade ungekho. Hands up. Those are the Khona uThomas abakhola ngokubona. people that are practical people. Bonke aba nethemba elinjalo bayase hlambulula impela bayalahla imikhuba nokungcola nakho konke okuba babenzela ayisengathi ngayiphinda futhi bonke abanethemba elinjalo lokuhlangana nezithonyo bayazi hlambulula impela bayalahla manyala nokungcola nakho konke kuba babezela. Siyahamba sosiza abantu ngaphandle To thina. deliver people. Siyaphuma sibheke ePiet Retief sibheke futhi sisahamba futhi We siyaphambili. are still proceeding. Lento kunokuthi inciphi iyakhula kakhulu. So, it's getting- Ikhula ngeke uyenzele ukuthi ngayiphiwa lento. Ngayinikeza emadlozini akithi, ngayinikeza umfenqangi. La. Easy. Wangifica ngila uyongishiya la. You're gonna abandon the prophet here. NaseNazaretha ngangisho kanjalo. I say the same thing. Abangilandela abanye inyawo sezabheka phezulu. Some of them are gone. Bawutshela eNazaretha ukuthi ababelandela loya Oh, those are after the prophet. yayilokhu inkosi yamaNazaretha. Out of the Nazareth said, Mina ngaye ngafika ebuhleni mawungazi kunesibusiso esikhulu kabi mina ngaye ngafika ebuhleni ngangena kusaphila
inkosi yamaNazaretha uThingo lenkosazana okuyilona langibeka isandla la ngaye ngafika ebuhleni I went there, Buhleni, inkosi seyigula idunguzela emzimbeni the Lord was not. ingasabonwa No one was. ngathi uma ngiqhamuka kunomfundisi ukhanya wezwa kuthiwa hayi khona umshophi wozala kwathiwa angibizwe He sent some people to kwavulwa idla dining room yenkosi yamaNazaretha kwathiwa woza ngafike ngangena ngahlala phansi yahlala kanje inkosi yamaNazaretha inyawo lezi feet zayo of the Lord idunguzela ill. wonke umuntu wamangala wathi Everyone was onjani taken lo aback. oyongena What endlini kind of a person? nenkosi The yamaNazaretha Lord there. nakunyazi lwezulu The bebesho Lord njalo also- That is what they said. yini inkosi unyazi imlalele lalani bakwethu kukhona abantu engeke nibenze lutho emhlabeni uyobulawa umona kukhona abantu ababusiswe madlozini abacelwa abala emhlabeni ababusiswa basuke emadlozini sebebusisiwe with blessings. awufuneki umona Envy is not- mawunomona ugcina usuthakatha may practice black magic. yingakho kukhona abanye omakhosi Some people abangaphumeleli ngenxa ukuthi uyahamba yothwasa kanti ugobela usebona ukuthi unesiphiwo esikhulu bese banomona afuna ukusidida want to confuse it.